Awusekho inamba lapho. Cha, nayo inamba uqoqo. Inamba ngonika zoyinono esizoyenza. Uzofonela la kusasa noma usipela noma ngibenzwe awazothola. Okay abaningi abantu abasha. Letha phela inamba phela ukuthi ngifake inamba. Phela nginama ngishalo yithi. Right, bafoza no phone. We Nakho. hayi. Aw. Oh, cha. Hayi, sihle isithole. Hayi siyabonga ngenza kwethu. Okay. Oh, too much. You got what? Khathi mesibaba singaba sinachulile. Insizwa mayigiyeka kahle phela ngomhlaba igcina yazeka. Yaziwe izigodi, yaziwe izizwe. Igcina ivelele. Kuyenza ayingaveleli ngomlomo ukuthiwe mhlawumbe ibiza kahle noma ihlamba kahle o1 ngesigaba sawo nje iyakwazi ukuvelela futhi la kwesakamthethwa mina emfowethu Mavudla ngikhuluma kakhulu ukuthi njengoba kwakhuliswa ilembe ligabavule phezu kwalezi zinto abathina sihamba ngeyimoto uzuthi likhabe ilizwe kodwa ilembe lalisha lezi zinto abalezi nje ngonyama leyo nto leyo isikhombisa ngosobala ukuthi ikhona into uNkulunkulu namathongo omkhulu abayifihlile kule ndawo masibona insizwa zihlangene kanjena sibumbene zibe yimpi yakwamthethwa ngisho lapha enkundleni zokuxhumana siyibona zibalekile ukuthi amehlo siwaphosa ngoba ubuhle buyinala kwabaqotho uyawufika ubone ubuhle wenindawo sizovulele kahle bese ufona ukuthi ayi ngicela ukuthi mase ngigalo leyansizwa nami ngifuna ukuvunula njengaleyansizwa engayibona ekuthalathaleni sithi ke la ngiye ngakhuleka kubafowethu ukuthi cha ngiyacela ukuthi mhla ngayelaka lokuthi ichanguze lensizwa nami ngivele njengomongameli wamabhinqa endaweni enhle kangaka esigodini nasesizweni la ilembe lakhulela khona la uZulu siubona ufuna ukukhula khona insizwa engahlangene ngensipho zingahlangene ngotshwala kodwa zihlangane ngokugiya zihlangane ngokulawulana ngiyakubonga konke lokho thema sengihlangane nobaba ke ekhaya ngoba ngisuke eGoli nje umuntu ekhathele kodwa base bethu baba kimi ayi ma uyichaza kanje kuba uyichaza isizwe kaNdimande sicela ukuthi uthathe nasi isithole ufike usho ukuthi lesithole sisimangalo sokuthi masifika la ekhaya akhamisele mayithinta uqala lo mlobokazi akhamisele izinto